Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza i-transactional text that is shorter. Have you noticed ukuthi imibhalo emide edlulisa imiyalezo efana nencwadi iyafana kwa-file nakwa-home? There's not much of a difference if there is any. Uma ngabe ufuna ukwazi ukuthi incwadi yobungane ibhalwa kanjani, incwadi yokucela umsebenzi ibhalwa kanjani, hamba phela uye kule channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Namhlanje sizokwenza email ibhalwa kanjani. Ngizokwakha ibhokisi. Lithi ukuba i-rectangle lingabi likhulu. Remember, this is a shorter text. On the left hand side of the box ngibhale ukuthi ibuya ku. Amagama lawo ngiwabhala ngosonhlamvukazi. Bese ngibhala i-email address yami. Bese ngiyadwebela layini omude osuka ngala uye ngalena. Ngaphansi kwalowo layini kwa left ngibhale ukuthi iya ku. Bese ngibhala i-email address yalowo muntu engimthumelelayo. Ngiphinde futhi ngidwebele. Bese ngakwa left again ngibhale ukuthi isihloko. Isihloko will be determined by what the instruction was saying. Ngeqe umugqa ngibhale igama elithi sawubona. Isihloko naso ngenhla sizobe sibhalwe ngosonhlamvukazi. Kodwa igama elithi sawubona lizobhalwa ngokujwayelekile silandela upelomagama. U-S kaSawubona uyena kuphela ozoba mkhulu. Bese-ke isingeniso umzimba nawo uzohambisana nalokho ebekade kubuziwe ngenhla. Ekugcineni bese ngibhala ukuthi ngokuzithoba. Isivaleliso-ke leso. Ngaphansi kwalelo gama elithi ngokuzithoba ngibhale igama lami ngithi uSihle. Ongukamisa kaSihle mncane. Njengoba wazi senze njalo vele. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.